Ngiyabingelela babukeli. Igama ngingusandile wakwaNtombela emzini wenkosi onyazi lezulu othiwa Inhlanhleni osemgungundlovu ngaphansi kwamfundisi uMkhize nomshumayeli uMkhize. Namhlanje kungokuqala enyakeni ka-2023 ukuba sibe lapha phezulu kwentaba yomhlangano iKenana. Ukuza kwethu lapha size ukuzoyibingelela njengokosiko lokuthi makufikwa phezulu kwentaba azibibikho izinkonzo kuyona ingaqalanga ngokubingelelwa. Kodwa engifisa ukuxoxa ngakho noma ukukwethula kule ngosi okwemkhosi owenziwa izinsizwa othiwa umkhosi ka-23 okuyinkonzo isifungo seyinsizwa. Kulonyaka njengoba ku-2023 sihlanganisa unyaka ka-100 wabakhona u-23. Ngonyaka ka-1923 phezu kwentaba Inhlangakazi kwakusekuseni ubaba mkhulu kwakuqedwa kwenziwa uvukanathi wasenziwa ngehora lesikhombisa ekuseni, ngoba ukuthi wenziwe ngehora lesishiyagalolunye kuqala emva kuba esekhotheme ubaba mkhulu eseshiya umyalelo ukuthi ihora ayokhothama ngalo akukhunjulwa ngalo kwasekuqala-ke ukuthi umthandazo kavukanathi wenziwe ngo-9. Phambilini wawenziwa ngehora lesikhombisa. Wathi mase uphelile umthandazo wase ebiza umfundisi wakwamaphumulo okwakuthiwa umfundisi uSimon Mngoma. Uthi kuye mfundisi, thatha umshumayeli ukhuzwayo walapha engonweni ethempelini engonweni ebeseniwelela naye lapha kule ntaba elapha ngaseningizimu mawusentabeni Inhlangakazi kunentaba othi umuyibuka kube ngathi nesikhala, igama lelo ntaba uSangwana. Wathi nizofika isihlahla lapho kuzobe kubambelele ngeimpondo inqama ibese nithatha nibuye nawo nize nawo lapha. Yayibambelele njengoba kwakubambelele inqama eyayibambelele kwaIsrayeli ngamhla uNkulunkulu evivinya uAbrahama ethi ucela ukwenza ukuthi indodana yakhe uIsaka ayenze umhlatshelo, kodwa wabe seveza inqama eyayibambelele ezihlahleni ngeimpondo. Nalana-ke kithi kwenzekile lokho ngonyaka 1923. Wathi mehamba umfundisi uMngoma benomshumayeli ukhuzwayo wasengonweni bayifica ngempela ibambelele inqama ngeimpondo, base bebuya nayo. Ngenkathi umfundisi sahambile benomshumayeli wathi uma bakhokheli kuba beyothenga indishi enameli kanye nommese nosawuti babuya nakho. Bathi mabefika kwakusethempelini lekubekwa kulona imbali yokuqala, uma sisho ke sithi Temple A noma sithi Temple lenhlalisuthi. Bathi mabefika khona-ke wayesethi ayibulawe lenqama. Yathi mabe isikwa umqala beyihlinza, igazi alizange lichithekele endishini kodwa lachithekela phansi. Wase ethi ubaba mkhulu, lokho kuyisifungo sokuthi uNkulunkulu uyavuma lokho engikwenza namhlanje ukuthi kwenzeke. Bathi mase beyinqumile sebeyilalise phansi wase ethi kwenhlalisuthi, ibhande leli lika-14 elisokhala lo mkethu noma bethu nogogo bethu lalisafakwa inhlalisuthi nesifungo esasenziwa inhlalisuthi kwaku-14. Wabe sethi-ke kuyona yonke inhlalisuthi ephekwa lentaba omhlangano maye likhumule ibhande lika-14 iwelele ngaphesheya esililini sesifazane ibese ilithatha elifaka okhalo lo mama. Wathi bese belifakile komama ibhande, wathi noma ngena unkosikazi wakho makuwunkosikazi nje fika ufaka ibhande lika-14 kuye babese belifaka. Wase ethi makhosikazi, njengoba senifakele ibhande lika-14 nizizwa ninjani? Bathi nceke yenkosi, wayebizwa kanjalo ke ubaba mkhulu. Bathi sizizwa siba namandla amakhulu okuthandaza. Wayesethi-ke ngiyabonga uNkulunkulu uyavuma ukuthi isifungo sika-14 ngisisuse kinina nhlalisuthi ngisinikeze omama. Nina kusukela namhlanje senginikeza sona kusesifungo sika-23 esenisifungo senosenza kusukela kungena usuku luka-22 nisivale ngomhla ka-23. Kungani ubaba mkhulu ayeshintsha isifungo sika-14 esisa komama ethatha u-23 ewunikeza thina nhlalisuthi? Lapha ya eThekwini amabhuno ayesebambe umuntu ozoba impimpi phakathi kwawo amaNazaretha owayesazi ukuthi njalo ngomhla ka-13 nomhla ka-14 kukhala igubhe kuphakamini, ngoba-ke ubaba mkhulu wayesondelene noMafukuzela uJohn Dube, upresident wokuqala we-ANC ngalezo zikhathi esibizwa ngokuthi i-native
i-NNC wababezwana kakhulu naye, babe nenkolelo ke yokuthi ukuhlangana kwababamkhulu kanye nomholi waleli qembu lezombangazwe bahlela ukuketula umbuso wamabhunu. Ngakho ke ukuze bamsoconge lo Shembe ukuthi bamhlasele ngathi namadoda onke ebusuku ngomhla ka13 nomhla ka14. Yayisifika ingcolo simtshela ubabamkhulu ephekwe entaba omhlangano ukuthi sishintshe lesi sifungo, bothi mabefike bese befica amakhosikazi abantu abangelutho, bathi mabefika ngoFebruary konyaka ka1923 bethi bezosoconga inhlalisuthi kanye nobabamkhulu, bafica omama bezoloza bethi ngiyakuhamba weguqa abadele ngalolu hambo lwakho, yelule isandla sakho libusisa uhambo lwami. Base bephinde bathi lempimpithu kusho ukuthi bidlala ngathi. uNkulunkulu ke wasenza lesifungo ngoba esindisa inzala abantu. Umhlangano kaJanuary unezigaba ezimbili. Isigaba sokuqala esohamba lokuya entabeni eyingcwele yomhlangano. Qala bekade kuyinhlangakazi, namhlanje sekuyiKhenani. Ebese kuba nesigaba sesibili sokuvala kwawo umhlangano, sokuvalwa okugcina eBuhleni. Uma ngabe kungena umhlangano, kubalulekile ukuthi loyo ozilungele ukuzimisela noma ozimisele ngesifungo sobuNazaretha ukuthi aphume egumbini lakhe lokulala, ebese engena ekulindeni noma ekuzileleni umhlangano. Uma ngabe ke ulindile ngesikhathi somhlangano, kunohlobo lokudla esingakudli, kunohlobo lezinto esingazenzi, kuye kugcizelelwe kakhulukazi ukuthi umuntu onesikweletu akufanele ukuthi ube semhlanganweni onesikweletu nomunye umuntu. Kufanele uqale uye kuye uyomcela ukuthi ucela ukumkhokhela emva kwesikhathi esithile, ukuze uthi ube usemhlanganweni kungekho umuntu okubambele ethi awu usibani bani ukwazi ukuthi ayemhlanganweni kodwa mina akangikhokhele yakhe imali. Kube kuhle ukuthi uhambe kungekho magama amabi akulandelayo. Uma sewulapha emhlanganweni sihlala ngokuhlukana nakhona, kukhona ke indawo yekamu lamadoda noma lenhlalisuthi, kube khona ikamu labesifazane lengudlungudlu ekuthiwa ijamengweni, kube khona ikamu lentombi ekuthiwa isipholi, nazo zihlala zodwa ngokuhlukahlukana kwazo. Nangokulala kulalwa khona, kulalelwa izwi ke, kuba nezwi elimemezayo makunento ekufanele yenziwe, makufanele kuklinwe egcekeni kuyamenyezelwa, makufanele kuye emthandazweni kuyamenyezwa, makufanele kuye emgidini futhi nakhona kuyamenyezwa. Kubalulekile ukuthi mabe uyiNazaretha ube nayo imvunulo, ngoba uma ungenayo imvunulo ungayiphelelise ufana nomuntu odlalayo, ngoba umgidi uyinkonzo enkulu kakhulu ezulwini. Ngiyabonga.